kube nama-sessions amakhulu enzekalile under insika yethonga, beveza ama-plugs abanawo kubaculi babo laphana kwinsika yethonga, not insika yethonga. So omunye wabo uMafikizolo, siyazi ingoma yakhe yaphuma nge-31 May 2024. So le ethi ngathi nguye isiriche 9 million views ku YouTube and futhi naku Spotify ngiyacabanga ukuthi isi more than 6 million if I'm not mistaken. So umsebenzi omuhle kakhulu owenziwe uye uMafikizolo. Baphinde futhi same day Mafikizolo ucela ukubongiswa laphana ngokuthi uRisa usumkomelise platinum kwingoma ayishaya noMashotana. uMashotana uyavela ey'ngomeni ey'ningi, okusho ukuthi bamrecognize abantu ithalente lakhe under insika yethonga. Yes, insika yethonga yi-Modern Bed ekuqaleni. So kuyajabulisa ukuthi-ke umsebenzi uyabonakala, umsebenzi uyayikhulumela kubantu, bayaqhubeka abafethu baya-achieve. Le ngoma kahle ngisho u-12 months ilokho kumele nikwazi, and iphushe kakhulu lezi ngoma ey'phumile zingakafiki. So isebenze kakhulu ukuphusha umsebenzi kusenzima, because iy'ngoma kade zingaphezulu kwale bekuyo iParis, kuyiyo kaGatsheni, bekuyiyo shuthi yiyo kusuka number 3 if ubheka iy'ngoma ey'phume ngalesi sikhathi, mawuqhathanisa-ke uParis nakuye uGatsheni, yiyo number 3 ngokuba kule ingoma kwama-streams. Lezi ey'phume ngabo-November last year ezamanje lezo ngeke siy'fake kakhulu. So kuyabongisa ukuthi insizwa leyo Mafikizolo isebenza kahle kakhulu, isaphusha album yakhe and iyeza enye kungekudala, uzoyidedela. Angikho sure nini, kodwa yona iyeza album yakhe. Kuyathembisa futhi ukwavela kancane laphana ese-studio bepheka bethulula bephinde futhi, kodwa I know ukuthi ngoba uMafikizolo wenze kahle, I know ukuthi khona ukuhle azokuveza. Lo mgqeqo aseshaye ngawo ngeke asawuyeka, akubi lula. So uthole ubambile nje uzohamba ngawo waya. So abantu sebeyamazi, usene-fan base ethize elindele ukuthize kuyena. So I know ukuthi ngeke ayi-disappoint. So abaqhubeka futhi benze kahle, sokuthi thina sikuveza lokho angeke sikufihle ukuthi benza kahle. Sibonga kakhulu ukuthi lama-achievement ulokhu watholile egameni lakhe under insika yethonga. Nabanye-ke futhi bazoqhubeka bevele njengoba kwi-page la insika yethonga ibavezile abanye ukuthi nobani bathola something, oZwide, oMenzi, uMshini Wemali, naye-ke kuMafikizolo. Yibo-ke ade bevelile laphana kwi-page yakhona. So sibabongele kakhulu, nisale kahle.